asike nje sicaphune lapha yana lapha ya mhlawumbe ngingasho nje ukuthi nje asingayifihli le ndaba asingaloke senza shona lena le ngoba egcineni kosuku indoda ngeyibongo zayo so ke ngelinye ilanga kuyekuthiwa ziyohamba insizwa kodwa ibongo zabo ziyosala so ke indoda esize ngayo la usibusiso owakamjwari Sibongo njengoba esibizile uqalile waqala inhlangano noma ngingasho ngithi NPO okuyiyona inhlangano azosimayisebenzisa noma ngingasho ngesingisi ngithi organization la ezosimayisebenza kuyo asebenze asize umphakathi kodwa kulomphakathi akalindele lutho azokuthola Sibusiso Mjwara isigama lakhe ngeke ngisho ngisipho owesifazana osemva kwakhe ngiphinde ngibonge nakuyena lowo owamkhulisayo Sibusisiwe isibeletho esavundla kuyena esavundla uSibusiso wakamjwari Sibongo so ke stop 8 la sikhona ngicela ukuthi ungabisashona lena le mulambile ikhona indoda ithe ivulile izandla woza but before senze njalo bengicela ukuzwa nje indaba sizwe ukuthi bathina abantu let us go in the ground because thina singakhuluma lokho esikuzwile but inzwa ukuzwa ngabantu ugcina usukhulume into engaphelele but ngcono uyithathe khona lapha yana emlonyeni wawo wonke umuntu ukuthi yena uyibone kanjani asiqaleni kuyena ukhansela ngoba uye kuyena usokhaya ogadile khona la malami siyabonga Ntombela ukhansela wala eWard 56 eNanda namhlanje sila kwenye ama area ebizwa ukuthi kwamafuya la isesemiphi NPO ebekade izolekelela noma sizovula isubkitchen evulwa inhlangano engenzizuzo so ke sinethemba lokuthi le subkitchen umphakathi wala kamafuya uzokwazi ukuyithokozela uphinde futhi uyiphathe kahle uyivikele into yabo organization le ayithola inzuzo ndiyafisa ukuthi ilekeleleke ekutheni lekho siqalile kuqhubeke njalo bakwazi ukusiza umphakathi wabo sifisa ke nje ukuthi bakuphathe kahle abasebenzi noma abasizayo esubkitchen abangatholi lutho nabavolontiyayo siyafisa ukuthi nabo babambisane kuyothi noma evela amathuba sibakhumbule ngesibakhohle ngoba abantu abazosiza umphakathi ukuzinikela so siyafisa ukuthi umphakathi wala kamafuya nomphakathi nje wakhe stop 8 ozobe sebenzisa yona lesubkitchen bangayiabuse ulekelele kakhulu kulabantu sithi ile mndeni engathathi intweni ephila ngamaphilisi noma ngochronic siyafisa ukuthi ibalekelele kakhulu kube umuntu nje othola ukuthi yena nje uthe enqena ukupheka wayesecabanga ukuthi uzodla ngesubkitchen asibadingi abantu abafana nalabo ngoba bagcine bevalela amathuba abantu akuyibona abayidingayo lokudla lokho ukuze bakwazi ukuphuza imishanguzo yabo siyafisa ukuthi ke nje sibambisane sonke nathi njenge-office lekhansela sibathembisile ukuthi sizozama approach osomabhizinisi abaseduze especially izitolo lezi zakhela umtshephe ukuthi basifake isandla ekutheni lesubkitchen ingathi siqala into enhle kangaka kodwa ihamba iphelelwa amandla kodwa kube ukuthi bona abayixhasayo benza ngazo zonke indlela ukuthi bayayisupport so lelo zilelo sozama ukuthi sishumayeleke kuzona zonke ke inhlaka ukuthi bakwazi ukubalekelela abantu bala emphakathini kwakamafuya top 8 la isikhona la sizobungaza noma sizodumisa khona usuku lapho kuqalwa khona ikhishi elikuyilona elaqalwa indoda igama layo esithema siqamba noma eyaqanjwa abazali bayo noma sibiza ngoSibusiso wakamjwari Sibongo ngingasho nje ngithi nje Sibusiso bingelela ababukeli nje bangabakho labantu bethu ngivingelele bonke ababuleli igama lami uSibusiso wakamjwara ohlala eNanda kamafuya stop 8 phuma apho Sibusiso uSibusiso Nkosi yami ukhulele khona la kule ndawo ngokubona zonke izimo zendawo ngihlala khona lana okusho ukuthi baba inkaba yakhe iwele khona la hayi iwele khona la Nkosi yami bafowethu nzwileke nani ukuthi nene eNanda kusikona ukuthi kuzalwa mhlambe izinto mhlambe ongakazi uzicabanga emhlweni noma ingqondweni yakho ngifuna ukuthi ngikhulume into eziningi but siyezwa baba ukuthi nene usibizile namhlanje wathi unomcimbi owenzayo owani umcimbi owenzile yebo umcimbi bengiwenza la ukubukelela umphakathi indlela ezisimo ngayo ngabe sengithi hayi umnikazi wesesimiphi NPO yeah ake ngivule ikhishi isubkitchen ezolekelela umphakathi kakhulukazi komama laba kunzima ukuthi umama abukelele ingane yakhe ilala ingadlile
ikhala kuze kusa. So lo mcimbi ke bekuwona ukuvula ikhishi abazophaka kulona mahhala. Okay. I-approach esizoyisebenzisa izoba lula kakhulu. Ngeke sibafune usizo every day. But sizokhuluma nabo ukuthi mhlambe once a month kube khona isamba esithize sezinto ababanikeza zona ukuze bakwazi ukuthi baqhubeke bayirane lesubkishini. So sinethemba ke lokuthi uma bengakwenza lokho ungakwazi ubalekelela. Siyazi ukuthi bona sibe sibacela usomabhizinisi special makuthola ukuthi kunemndeni eshonelwe engenalutho befisa usizo sinqonqoze kubona. Kodwa ke siyacabanga ukuthi kulokho kuzoba nawo umehluko ngoba kuyobe ngisho ukuthi sinikeza into eningi. Omunye mayikhipha rice, omunye akhipha impuphu, omunye akhipha ipack yamakhabishi. Kanjalo ngicabanga ukuthi kuyoqhubha isubkishini ibe kuleli izinga sifisa ukuthi bekulona. No mina akekho umuntu wangigqugquzela. Ngikhuphulwe isimo. Okay. Engikhule phansi kwaso. Kwawukuthi ke intokazi ayingizala enqamela ukuthi iphume yayihamba yonke imfino yabo la kuthaphola kuchamela ijazi. Ingena nkinga iqutula uqadolo iwashe silale zini. So le yampilo le ngikhule ngayo nomndeni wami ngaphuma la ngiyodayisa emgaqweni. Yeah. Ngoba ngithi ngizoshintsha isimo sasekhaya. Okay. So lo sengishintshile nje angifisi ukubona umuntu umndeni uwela ngesasimo. Asikho sihle. Into engiyithandayo eyokuthi thina sabantu abaningi uma ucomparisha nezinye zezizwe. Kodwa into ebhlungu yokuthi thina kuphela esinobudedengu noma singayinakekeli. Bese kuthi kulezi indawo kanya khona ngezandla bese bengazathi ba special cha ingoba akwazi uyiorganize bona. Nathi siyafisa la somphakathi ukuthi si-organize sazi ukuthi okay sifuna nje ngabe kuthiwa i-company security noma abantu abathize kuthini sibiza ngani kodwa bazokwazi ukulekelela indawo yethu ukuthi bayigcine iphephile. Kube ukuthi umuzi nomuzi ucontribute lokho contributayo ongabe kuvunyelwana nomphakathi ngoba siyazi ukuthi umphakathi wethu omningi onganyelwe ububha akusebenzi umuntu. Kodwa lokho okuncane abangakwazi ukubalekelela lokho ngayenza indawo yethu ukuthi ibe safe. Ngona ngeke sisho ubugebengu uzobuqeda 100% kodwa ngingamnciphisa ubugebengu obuhlasela. Ngicabanga ukuthi mangahle kuthiwa siyayiqala uku-implementa lonto leyo ebese kuthi Nanda as a whole nayo isukumele i-implement. Ngicabanga ukuthi Nanda njoba sazi ukuthi isikhathi esiningi la kuyiprovince yethu yaKwaZulu Natal uma kukhulunywa ngobugebengu kwama-states iyona ehambe phambili kwi-top 5. So sicabanga ukuthi abantu mangahle basukume benze lezo inhlakalezo zokuthi kufikele kumphakathi. Ngicabanga ukuthi singakwazi ukudropa ke sitholakale noma kunumber 50 ngoba phela ubugebengu ukuqeda kodwa ungareduce. So sicabanga ukuthi bungehla kakhulu ubugebengu uma ngahle kuthi umphakathi wethu uyabambisana nje ngalendlela esichaza ngakho. Sasivala nje babukhansela nakho kubalekile ukukhulumela nje ibanga lamakhansela imapha ama challenges enibhekana nawo njengabantu abaphethe umphakathi. Mhlawumbe into engayisho nje engicabanga ukuthi ishisa ibunzi kuyithe lonke nje i-issue yamanzi. I-issue yamanzi i-issue esifisayo ukuthi nohulumeni omkhulu akwazi ukuthi afake isandla kuhulumeni abeyifundazwe ukuthi alekelele. Sinenkinga enkulu entweni zamanzi sizokhumbula ukuthi khona amaphampashe eKuzuma namanje angakalungi wonke as-affecta kakhulu la ehlaleni ngoba amadaba amaningi agcwele khona eNtuzuma okuyiwona supplier lezi indawo esizakhele. Kube issue service delivery especially ukwakhiwa kwezindlu. Le ndawo engimikuyona ekwi-stop 8 noma ngithi Namibia sibiza kanjalo uma sihlukanisa ngokwe-project kwi-stage seplanning. Siyafisa naso ukuthi sithi ku-speed up kancane abantu bakwazi ukuyibona intuthuko ngoba sagcina sikhulume nabantu ukuthi mabangakhi ababekezele. So ke iqiniso likhona lokuthi awukwazi ukuthi umama uzele izingane zabafana zithi maseyikhulile zafika kwi-stage zokuthi sebekhulile uma usuthi wena mama lo one room enihlala kuona uzobhumula ugeze nje phambi kwezingane. Ngeke kwenzeke lokho uyadinga ukuthi uchume elinye iqhokovano ukwazi ukuthi izingane uyikhulule zikwazi ukuba nendawo yazo. So siyafisa ukuthi ku-speed up-eke ngoba ugcina abantu bengakwazi ukuthi babe nenkululeko eyanele ngenxa ukuthi nathi unyawo lethu luhamba kancane lokuplan ama-project ukuthi akwazi ukuthi agcine implement. Siyafisa njengoba kwi-planning stage ukuthi bayiprocesse isheshe iphele ikwazi ukuthi iqale le project le-stop 8 ukuze siyibone indawo yethu ithuthuka. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu babukhansela. Sibonga isikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu namhlanje. Into yangikhipha endlini ngakhishwa indlala. Indlala yabona uma uzobona izingane ezincane kunawe zilala zikhala
zikhaliswa indlala nokuthi ukuthi khona ukuhlukumezeka khona okwenzekile zikhaliswa indlala ngaphuma endlini ngiyozama emgaqweni ngidayisa amazambane ngoba ngikhishwa indlala angikhishwa ngoba umnandi nokuthi ngoba ngifuna umsebenzi ngakhishwa isimo izolo ngingasho nje ngisi nje sike sakufonela sathi ngeke ndoda khona isimo esisibonayo la esingasihle kahle. Yebo, igama lami mina uZoleka wakaNcemu. Ngize la ngokuzobonga uSibusiso Mjwara. Ungisizile ngamalume and futhi wangisiza nomndeni wami sesikwazi ukuthi silala sidlile. Into engizoyibonga kuyena ungikhiphile nasebantwini ebebeze ngikhuluma ngasekhaya ebesicela kubona usizo umuntu uxabane naye masukuzwa ekushawoda ngakho. Ngibonga kakhulu uSibusiso Mjwara nawe mawami omakhelwane wami ongixhumanise nabantu abakwazi ukungisiza kuyimanje ekhaya sesilala sidlile sikwazi ukupheka ojeqe sikwazi ukupheka inyama zenkomo kade sayigcina. Ngiyabonga kakhulu kulumalume ekuthiwa uSibusiso Mjwara engathi futhi ngakhanya kuthina lapha ekhaya aphinde futhi asibone njengomndeni ngoba lapha kuleya lokisho esihlala kulona umuntu ngaya kuyena umuzi sehamba ekhuluma ukuhlupheka kwakho abantu abebekwazi ukuthi bona befika kusaphila ugogo wami bezocela kuthina kodwa ibona laba esebesikhuluma. Ngiyabonga kakhulu Sibusiso Mjwara nokudla owasifikela kona ekhaya kwangikhalisa inyembezi ngangakholwa ukuthi ayibo sabona ukudla ongaka ngisho umaka kholwa ngisho ukukholwa even ngisho imali abasinika yona bathi asithenge izinkwa kuyinamhlanje ngilovisile inganyami ngoba inenkinga yamehlo ngoba ngithi siwa nayo eBridge City siyolanda lezi ibuko. Ngijabule kakhulu mina ngalolu sizo futhi ngeke ngize ngitshele ngalo ngisho kuthiwa bangenzelani ngiyobalalela kwaba ngisizile ngento abangenzele yona. Ngiyajabula kakhulu malume wami uSibusiso Mjwara. Ngiyabonga lento senzele yona ekhaya. Jabula kakhulu futhi ngiyoqhubeka nami ngiphathe kahle ngijabulisa uma engifisa ukuyithola manje sinomali ubhuti wami ngathi singayithola imisebenzi bangazi bebe yigebengu bengenela ukhotheni lobo benzeka kuleya ndawo. Bengicelela nje ukuthi engathi ngaqhubeka kukhanye kanje. Ngiyajabula kakhulu ngiyabonga makhelwane wami esengikubiza ngoma wami. Ngangiqala ngqa ukuza kuwena kodwa sengisizwe wena ngikaze ngizwe umuntu owathi wezwa ngawe ukuthi ngiyahlupheka bengifike kuwena ngizocela wanginika. Ngabona ngosizo lakho seqhamuka imoto izosilethela ukudla ekhaya angikholwanga. Ngiyabonga kakhulu ngiyabonga ngathi inkosi futhi inganibusisa. abantu abangaphansi kwalomndwebo ngithatha ithuba ngibingelela ubabukhansela neteam yakhe enhlosweni yokwenza intuthuko emphakathini esiphila kona. Ngingapholisa imaseko bengizocela nje before nje ngiqhubeke ngithande ngisukumisa ubabukhansela eze ngaphambili asibingelele. Ngiyabonga. Ninjani? Sikho. Ngiyacela abasondele abahlonishwa lapha. Sondeleni nje bafowethu uhlaleni khona la. Ungathi sidecoratele kahle kamnandi kanje bafowethu. Bese siyayibalekela lezi ihlalo. Ngixolela ke nami ngibanjwe umkhuhlane kodwa sithe masifika isimemo ngabona kubaluleke kakhulu ukuthi umuntu abe khona usuku namhlanje. Ngicela ukubingelela wonke umuntu okhona, ngibingelela uDeputy Chair wale ward ubaba uQwabe. Ngicela usuke uQwabe babonga ngoba ngiyazi ukuthi isekhaya wakho la. Yes, so ke ngikwazile ukuthi makade kufika isimemo ngibazisa upholi bewada ngithi uyazi ukuthi ikhansela mali ikhona lisuke libe khona abantu elisuke leader nabo la le account akhona. So kubalekile ukuthi makufika noma isiphi isimemo ngibazise ngoba kusasa ngojaha wayibona bethi ikhansela lihlonipha umbutho uyayibona lonto le. So inkonzo nenkonzo inemigomo yakhona. Ngibingeleleke ioffice lami ngihamba nalo admin
ngenhlanhla uyingane yakhona la stop 8 kodwa ke sithe akabe khona naye kwenzela ukuthi abantu abaningi bamazi ukuthi admin wekhansela akacashile uhleli la stop 8 sibonge kakhulu khohle organization Nkosi yami isesimipi ngiyaqala ke nqa ukuthi kule leadership engikuyona ukuthi kube khona organization ekhathalela abantu eyinhlangano ezimele engenza inzuzo mawi NPO sokuyi organization engenza inzuzo which means isuke idinga thina ukuthi siyisupport so ngiyaqala ukuthi ke sibe nefana nale ethi izovulela abantu isubkishini uyethusa ukuthi abantu balaka amafuya ngoba ngesithi stop 8 sonke abantu balaka amafuyo bengayisumeli into enhle kangaka angifuni ubhuti wami Mjwaha ukungasho lento zoyenza noma nabantu oyenza nabo kwiorganization yakho yinhle kakhulu sizoyincoma sidlulise nasemkhandlweni ekade sikuhleba ke naye ihlalo ubaba uMjwaha yokuthi angithi la enanga sinezitolo ezasemjebheni esafanele siyokhuluma nazo asifisa ukuthi into enhle kanje ukuthi imile ngoba ama funds abengekho yayibona lonto le so kumele sizwama ukukhuluma nazo izitolo bakwazi ukuyazi i-management ye-organization bakwazi ukuxoxisana bakwazi ukulula isandla ukuze abantu bakwazi ukuphila into engizoyicela ke mina iyodwa emphakathini ukuthi singayi-abuse into ngoba ngiyazi ukuthi into enhle mayisifikile kuthina iningi lethu liyayi-abuse into mangithi ukuyi-abuse ke senza kanje angithi isukilekelela kubona bonke abantu into yesubkishini isukungakhethi ibala kodwa ke thina siyayisicezelela ukuthi angithi siyayazi imizi yethu le ukuthi njoba sakhile la kasibanibani ngempela banokulala bengadlile ngufakazi kumakhelwane wakho yayibona lonto le so ke kubalekile lawo bantu baqhukuzela ukuthi hayi siyacela ukuthi niye lapha ukuze izingane zikwazi ukuthi zidle angithi ingane edlile eswini iyakwazi ukulalela nothisha kodwa elambile iyahluleka bese sigcina sithi izingane zethu zizidomu noma idinga ama special schools is because ihanga iyona ephezulu yayibona lonto le so uma kukhona iorganization efana nale okwethu ke njengomphakathi ukuthi siyenze isukume ibe yilento esifisa ukuthi mabe yiyona yayibona lonto le singasuki thina ekhaya siyazi ekhaya sike silale sidle nje iKFC kuphela ngenza umzekelo yabo kamakhelwane uma belitholile uphuthu kodwa bazokwenza ukubhubhudla balale bedlile yayibona lonto le so ke kunomehluko angathi ke mina ngoba nginqena ukupheka nginqena ini bese ngithi vele le ikhona subkitchen yonke wonke sengiyobhaka mina yabo kambe useyafika umakhelwane wakho lokhu yena ngempela esithi udla ngisho treatment ye-TB ngenza umzekelo yayibona lonto le uyafika ukudla kusekho kuqedwe yimina ebenginqena ukubheka nje yayibona lonto le so ngiyacela ukuthi siyithathe serious siyibheke futhi ukuthi lento le kahle itarget yethu kephi yabo singafici sekukhona izingane zethu athi zizele izingane yabo sihluleke ukuyikhulisa ngoba ngizosho iqiniso phela siyahluleka ukuyikhulisa nathi njengoba singaka nobhuti abadala bakhona laba bekhuliswa obaba abanye babekhuliswa omama obaba bengasekho kodwa bebewulalela umthetho kodwa kulezi sizalayo ke thina ke izingane siyahluleka ukushaya umthetho kuzona bese igcina iphenduka siyibiza ngalezi zinto kuthiwa amaphara yabo kuyaba ke la esubkishini sekugcwele wona wodwa afika adle aqeda ukudla uyafika ugogo ohlala nabazukulu abawu6 abaphila ngempesheni yakhe yedwa ugogo zonke lezi ingane zo6 ayina certificate ayina lutho which means azithola social grant yayibona lonto le ukuze ugogo akwazi ukuyifida le subkishini izokwazi ukumlekelela useyafika ukudla kukho kuqedwa obani amaphara ngiyacela nje ukuthi siyiqikelele bafowethu into efana nale nathi as much as subscription ivule iorganization kodwa ngoba izosiza umphakathi nathi fanele siqondise singenzeki izinto ezwrong ileso nje isicelo sami ngifisa ukuthi nje kubanjiswane sizoyichecka ke Mjwaha mfowethu time to time sizofika sicheck ukuthi ngempela isayiserve purpose yayibona lonto le ngoba kubalekile ukuthi singagcini ngokukhuluma nje ukuthi safike savula isubkishini kodwa lo subkishini isiqhatha abantu number 3 siyafisa labo bhuti laba nabo sisi ngoba phela nabo sisi nabo bayakwenza lokho iphume ngutholile uRamaphosa sibiza uRamaphosa le mali enye yabo ngutholile uRamaphosa ngadlula lapha ebox ngathola ikani lishibhile
yabo ngayishayela ikani lami sengiyabuya ngize ekhaya yayibona lonto le sengifika lana ke la kusebenza khona abantwana ba volunteer labantwana bazobe sebenza lapho bazobe bengathola ipeni yayibona lonto le so okwethu ukuthi sibone ukuthi yini engagcina ibalekelela nabo ukuze baphile yayibona lonto le so sekumsebenzi wethu sonke yabo bayafika ke lapha nasebethe uvule wena ungiphakele akuyona yakho lento yayibona lonto ayiseyinhle lonto le ngithi asikhulume nje lezi zinto lingakaqala uoperate ngoba ngiyazi ukuthi uma sel operate okay uma sel operator izokwenzeka lezo zinto lezo so ngenzela ukuthi silekelelana angabe umsebenzi kaMjwaka nekomiti lakhe ukujaha abantu abaphazamisa intuthuko yomphakathi akube thina sonke sibambe iqhaza lokuthi into yangakithi le asifuni ukuthi irane ngobudedengu sifuna nje irane ngalendlela esifisa ukuthi irane ngakhona so siyacela nje ukuthi sibambisane lokho Mjwaka kuhle kakhulu mfowethu okwenzile siyafisa nje ukuthi uNkulunkulu abandise abantu abafana nami ekutheni noma kuthiwa khona engikutholayo kodwa ngikwazi ukulekelela futhi emphakathini yabo lonto ibaluleke kakhulu bafowethu bayingcosana abantu abenza lezo zinto kanti nje sihleba nje naye ngithi uyazi enye indawo kulaba kama ngizandla ayenziwa ngemlingo ukuthi babamsene bakhanda inhlangano ethize isecurity ezobagada nje ukuthi babe safe kube ukuthi njalo ngenyanga mhlawumbe akhokha lo 150 noma malini uyabo depending isimo sendawo sikuyona yayibona lonto le ngenza nje umzekelo yabo ukuthi yazi indawo yethu nathi la eNandi ngaba nepeace uma ngahle kuthiwa sifoma lezo zinto kanjalo sazi ukuthi nje sonke la sine office naliya sifaka u50 njalo ngenyanga ikhampani kaSibanibani iyona esigadelayo yayibona lonto le uzokwazi usho ukuneka ushiya impahla yakho kulayini impahla yakho uyithole ekseni ikhona kodwa nje uma angithi thina isikole esiningi mina ngiyayithi siqalekiso ke yabona leli vese ethiwa iBhayibhelini lithi thanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena hayi omakhelwane abaningi abathandani bazalwane angifuni ukungakusho lokho yayibona lonto le mina njengokhansela phela ngidila nezimo usuku nosuku yayibona lonto le hayi abazwana uzama ukuthi ungenelele ukuthi umakhelwane umdinga ngalendlela yokuthi udinga ithola paper mawuzoya etoilet yayibona lonto le ngoba uzokucindezelwe yinto umuntu okuqala ombonayo enkathi icindezela lo makhelwane okufanele makasuka uma shaya ikhwela biza abanye ulekelelo yayibona lonto le kodwa manje ngizibani uyozufe yayibona lonto le so ke kulezi indawo lezi thola bagadana ke indawo ibe safe kungabi khona ubugebengu bakwenzekile kwakho lobugebengu kuthukela nje ngoba phela izingane ziyaganga vele yayibona lonto le ayikho into 100% ngoba ngisho nejuice uma uyithenga i99.9% angithi awukho 100% okusho ukuthi likhona leli percent leli lithi ayikho into ozoyithola ibe 100% vele yabo kodwa kubalekile ukuthi ibe khona imizamo esiyenzayo ukulwisana nezinto ezithize so yilokho umuntu afisayo ukucela nokuthi sibambisane sizozama futhi ukukhuluma no SAPS ukuthi mhlawumbe nje nganye nje usukwini a drive nje akwazi ukudlula aphinda nyuke yayibona lonto le sithi sizobe sinendawo ezothanda ukuhlangahlanganisa abantu yayibona lonto le ngoba kubalekile ukuphepha ngoba sengaba thina safe la ngoba siyakusikhonzene so makhelwane siyazwana siyayigcina imithetho yeBhayibheli ethi thanda makhelwane njengoba uyithanda wena kodwa kusuka umuntu osuka kolunye uhlangothi azofuna ukuxova ngala yayibona lonto le so ukuze kube easy fanele bekhona imizamo nathi esiyenza ukulekelela yebo ke isiteshi sethu siyazi ukuthi sibeshawe izimoto kodwa sizozama ukukhuluma nomphathi ukuthi siyacela nje ukudriver ndijike nje ayikhulumanga namuntu ukudlula kwayo iphinde imili lokhuzana babona abantu ukuthi hayi no into ye-safety khona yayibona lonto le so ngalawo mazi nje siyabonga kakhulu besicela ukuthi nje sibambisane kuhambe kahle singathi down the line sekuyavalwa isubkitchen ayisalokhuzana ayisa-operate hayi asikuyeke lokho into esiyicela manje ngoba sizobafishane ukuze singabambezeli babukhansela sizocela ukuthi sisondele nayo babukhansela lapha sivule nayo iribhini ngokusemthethweni ukuthi kusuka namhlanje koze kuyovama ukusa ngokubambisana kwethu umuntu ongenakho ukudla ngempela endlini ingane ngeke ilale ingadlile lokho siyaqinisekisa ukuthi bazophaka lapha umuntu angathi ke meseshayile into zakhe athi awudla inqwaba yemali cha nami ngiyabhatanisa lapha eThekwini ngokudayisa kodwa
ngakhula kuthi ulofu uma uwodwa kodwa funa siwudleni sonke kube wo2 slices 2 slices iyona into esiyenzayo ke njengamanje ngizocela ukuthi siphakameni nayo babukhansela sihambe siyosika lapha eribhini ukuze singambambezeli isikhathi sakhe ngoba ithini esibelate ngiyabonga bafowethu khona ke la ezokwazi ukuthi babukhansela asisikele la ekuzoveza khona ukuthi iorganization yeSoup Kitchen na senzele ukuthi ungabe uthi uyadlula uyaduka suya kamakhelwane uyafika umakhelwane uthi hey wena sengizokuphakela ngobani cha yiyo le ize ke indiye phela abazalwane nani niyazi ukuthi amandla wakabi khona kodwa uNkulunkulu ngokubambisana uyosipha amandla kube khona into engconywana Hadi. İyi o kadar. Inkondlo emelana nomakhelwane abangalungile. Leyo nkondlo imelana nabantu abazenze ngathi baqothoda bagaya ibozi kubona ngaphakathi. Isihloko sakhona sithi mhlaba kanti njani. Mhlaba kanti njani. Sithi sibahlanti sibani. Sithi siyathandwa ndisiyazonda ube mhle abantu nadumumbe kumdali. Ngithi mangicela kuyothi kuncane noma unakho. Ngisho kukhona uthi akukho wenze kufihle emehlweni abantu ukuze bezokuthanda imihla ngemihla nobazonda kanti ukhona ukubonayo. Uthi uyathandwa kanti uyazonda uthi ungena kuthi xifu enhlizweni nalothi akuthanda. Ahleke enzele ukuthi ujabule na uhlongwa ngoba ulibone ngaphathi lakhe. Uthi ubhemi yaki athi ngixatha ubona wazi ukuthi athanda konke kuhle kanti lo ufihle ekhava kuba mhle ngaphandla inhliziyo yimbi gayizibuzi asozinaka sizikade sibheke sihamba nabo ungathamba nomuntu kanihamba wedwa vela bambela phezulu bayobola phansi abaswele kanti lokho kumbe emehlweni omdali oswele mhlephulele uncane konakho ukuze sonke silingane njengoba lisho iBhayibheli salingana emehlweni omdali ungandizeli phezulu ngoba uyoqatha kusaze ngobuso ulimali engasekho nendaba nawe usidinga lesilimo uhambuza sidiye komakhelwane kungasekho kubuyela emumva umbambo londeka imbongi Hey umuntu cishe zamvalela ithuba ngongapholisa maseko sokuqhubana neprogram yethu ngicabanga ukuthi abantu bamafuya abajabulile namhlanje ngesimo esenzakalile kodwa ke konke kuya phambili ngokubambisana nje kuya phambili ukubambisana inhliziyo zehle imoya ithobelane mayingathobeleni imoya akukho kunye okuzolunga mayingathobeleni imoya akukho okuzolunga ngizocela nje sibambisane kube impumelelo konke okuzama ukuthi kwenziwe nokuthi kuthuthukise umphakathi wangakithi ngiyabonga ngiyabonga Xobo socela labo sisaba lapha ekitchen ukuthi phela baye basikhombise ukuthi uma kukhulunywa ngeSoup Kitchen kanti kukhulunywa ngani singakhulumi nje emoyeni kanti mhlawumbe kungenzeka ukuthi sizofika sithola inkomishi yamanzi kuphela bese uyagoduka uyolala kungcono sekwenziwe isiqiniseko esakhona babukhathela kungabe ngela amakhona kuyena kuthiwa hawu safike sathola amanzi lapha kwathiwa ndlula uhamba kungenzeka mhlawumbe makhona ilunga lomphakathi ebelithanda ukukhuluma ngalidedela uma ukuthi likhona elithanda ukukhuluma njengaba kukhona into enziwayo enhle kangaka kungabe mhlawumbe yinhle emehlweni ethu kuphela kanti abantu abayithanda
Ngizocela uqale ngidedele uBabdlamini. Usiba likhulu indoda yaziwa endaweni. Ngiyabonga. Cela ukubingelela umphakathi nonke lapha amafuya. Bese ngibingelela ikhansela ke nabafowethu elihamba. Kodwa ngiyabonga lo msebenzi omuhle othela namhlanje bempumelelo phakathi la kamafuya. Ngifisa sengathi usibuka ngaqhubeka njalo angajiki bani angapheli umoya futhi. Ngiyabonga. Besocela umama azobonga naye. Umuntu umama ngisicela usondele ma. Sanibona. Yebo. Mina ngumama Shabalala lapha umzukulu kaMahlasi. Khona kade ngahlali lana. Sengibuyileke uzovusa umuzwa kaMahlasi. Kodwa manje usubuye ngesinye isibongo sakogogo. Nami ngizwa manje nje ngo 25 to 10 uAnjabu lapha ama-aunties engitshela. Shuthi nayo uthe uyeza ngase ngithi angithathele phezulu ngoba siyabonga uma khona izinto ezenzakalayo endaweni ezinhle kungabi izinto ezimbi kuphela ezenzakalayo. Siyabonga kakhulu kubhudi ovule isubcushion ngoba ngempela njengomama kuyenzeka ngempela ukuthi ube nenkinga ingane ibuye esikoleni akukho kwakudla. Siyabonga kakhulu into ayenzile uNkulunkulu aqhubeze njalo kungabi khona nomoya bakaSathane abangenayo. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu mama wakho. Siyabonga mahle kakhulu. Ake sengifuna ukumdlela umona kube ngazuthi imina waqhamola leyo nto. Sike sakhuluma nobaba khansela. Sicela le ndawo le ngasemhosheni ngaseBritain la ekhamba khona ingane. Ngoba sicabangela ephuzweni lokuthi baningi omama nobaba abahleli. Kodwa bangakwazi ukusebenzisa izandla ukuthi kube khona umuzi nomuzi into engenayo. So usivumeleleke wathi ngoba le ndawo indawo esahlile. Singakwazi ukuthi siyilungise mase omama nanoma obaba phela kukhethile bahambe bayotshala lapha ezantsi khona bezokwazi ukuthi umkhiqizo wabo silekelele ukuthi uyodayiswa kube khona imali engenayo. Ngicabanga wonke umuntu wala endaweni uyayazi le ndawo legcina khona umgwaqo. Yebo hayi usivumelele baba khansela ngiyacela ukuthi sibonge kuloko ukuthi asiphi indawo ukuthi sikwazi ukutshala kuyona. Cela sibonge kuloko. So ngicela sikhumbuleke ayikhethe balala muntu le ndawo ukuthi uyindoda noma umama kuzobe kutshalwa lapha umkhiqizo kukuwena ukuthi ufuna uyojayiswa noma ufuna uyongena endlini kukuwena ayikho into engeke izenzeke kuwona. Ngiyabonga kakhulu ngicela ukudedela omunye uma khona ofuna ukuzobeka ngicela lapha ekitchen makalebo ngicela usondele ngicela usondele wena ke ukhona. Cheers kasiyamba yeza bosondele. Wari yami ukuthi labantu beyitolo beza kuthina bezohweba. Kodwa umusu uyakubona uthi hey nansi inkinga. Hayi bakukhipha la bekufakela bakukhiphe la bekufakela akufani ungena esitolo uzothenga.
ushaya iqueue ubekezele ka Shoprite hlala kune queue kodwa uma usufika nje njengeleader yomphakathi uyothi hey nangu umuntu ushonelwe akanathatha ntweni akazi ukuthi uzokwenza njani awulekelele yaqala ke inkinga yabo nje uzobe inkinga nje ukwenda inkinga wena yabo so ke ngicanga ukuthi kancane sifanele sibafundise ngeke sikhweqwe izandla sithi hayi ngoba vele banje omunye umuntu into uqala angayi-understand but as isikhathi siqhubeka ayi-understand ngoba nathi masike sithi hayi vele bayanqaba sibayeka no asiyeni kubona siyothi hayi bo lo mphathi nohweba kuwona nazi inkinga nazo ningaboni ngoba usuku ufika la uzothenga ncanti u-right njengoba natargeta kwi-marketing strategy yini ukuthi hayi enanda ikhona imali because uma uqala ibhizinisi uqala wenze marketing strategy qala wenze i-research ukuthi okay leya market inabantu abangaki and then i-product yami ngizoyidayisa abazoyithanda yini then bese ke wenza wonke ama-scopes yonke into i-target market bese uthi okay abantu abazosebenza ngizobathathaphi engizobathola khona futhi ngoba indawo ekwi-disadvantage nabantu aba-unemployed ngizobathola khona abasebenzi afike hayi into yokuqala azoyenza nje uzoba-exploiter ngakubo uzobaxhaphaza ngakubo abantu abaxhaphaza bakanjani sabafaka abasebenza eShoprite ivulwa abasebenza eSpar ivulwa abasebenza zonke lezi zitolo abangasasebenzi baningi abanye ethi mina ngeke ngikwazi ukuyimela le nto i-exploitation ekhona advantage abayithathayo nje ukuthi thina siyawalk masiye emsebenzini engasabafani ama-figures aka-Spar oseThekwini noLayinandi yabo kanti kufanele kube standard njengoba benza empahleni yabo impahla yakhona i-standard ukuthi uma ufana noma uSpar ibiza imali efanayo kodwa when it comes to abasebenzi siyaqala ukuthi hayi ama-condition okusebenza hala athi uthi uyezwa but not totally different so zonke lezi zinto kukuthina as leadership ukuthi sibajwayeze sibashintshise nje ukuthi no shintshani phela ukuba senanda kusho ukuthi niseyilwaneni nisehlathini ngicabanga ukuthi comrades ukuthi sizoyilekelela leyo ukuthi ngingixolele ukusebenzisa igama le-comrade sihlale semlonyeni yabo so into engijwayela omunye umuntu ke vela associate ethi hawu kanti usibubiza abantu bakhe yabo kanti cha ithi igama nje sengalijwayela mina kanti umuntu definer futhi abangani bethu yabo ama-comrade abantu nje esizwana nabo so ke ngisho ukuthi bafethu ngicela siphathe kahle indawo ngijabulela ukuthi abantu abalapha e-soup kitchen abantu engibajwayele futhi ngiyazi ukuthi lento kuvolunteer bayijwayele and kubabhlungu council ukuthi abantu esihamba nabo bavolunteer azi umuntu isikhathi uhamba ngaso phaqi uzobe nembobo esithendeni then akasakwazi nokutshela omunye umuntu hayi woza zovolunteer ngoba nalobo athi amtshela ubuka yena uthi angivolunteer ufuna ngibe njengaye uyabo so nje fancy sijwayele courage yokuvolunteer but ayingabi disadvantage again ayibe into ezosikhuthaza njengabantu abanye ukuthi hawo yazi bani wavolunteer buka kwephi manje yabo so ngicanga ukuthi kukuthina ke as leadership lokho ukuthi sikushintshe kubukeke kuyinto eright uvolunteer kwenza ukuthi umuntu a-encourage nabanye kade bekuthathela kancane uvolunteer ngibonga kakhulu bafowethu ngiyazi manginezi nakhuluma kakhulu yabo ngiyabonga Comrade Dlamini hayi mfana sibambile sindlulisa ukubonga kubabuqwabe usihlalo wethu phela indaba mhlambe ehlasela ukuthi kunomndeni omkhalelayo ngale mesethi uyazi kunesup kitchen ngale ngicela uma uzokwazi ujombele khona uyophaka mase kufica intshebe ezimile lapha kaMafuya zithi hayi ungeke uzophaka la ngasekhaya ingasekhaya cha bafowethu asikhumbuleni nabo labo bantu kusawumphakathi ngoba lento into yomphakathi akuyona yami akuyona yakho so ngizocela nje ukuthi ungabi khona lo msindo wokubangisana bese ngizocela ukubonga nayi insizwa kaMagwaza lenya ngiyibona insizwa engayicela ukuthi ake volunteer kuqalwa lo mjondolo lo hayi bandla alekisa into ebezilithola nazo ngangiyichazelile ukuthi emphakathini kuyavolunteer koze kulunge ngelinye ilanga bengicela ukuthi ikisondele Nkosi yami na insizwa kaMagwaza la izophakula ngiyabonga
Sanibonani. Igama nguPhilani ngwamagwaza. Angikwazi ukukhuluma kakhulu kodwa ngisukume nami ukubonga senziwa umni wethu. Noma abanye kade nganginabo bahamba bebaqhubeka endleleni kodwa ke siyabonga ukuthi kugcine kube impumelelo. Siyabonga amagwaza. Asazi ke noma kukhetha imali lapha ekhishini. Sabathe sayibamba ngendaba sayibamba. Abesho phela uma bethi ayishuthi akeqala eqosha ubabukhathela bese kuyaphaka kanti kwenzakalani? Ngoba sabathe sikhona hayi lutho. Bengicela abafowethu makukhona mhlawumbe ubuzwa uvaleleka ngaphandle la ubethanda ukubeka umbona bengicela sondela azokhuluma. Ohlunga lomphakathi. Indima yami ngisuke sengigawulile ngadlula kuyona. Kodwa kukhona into esalile nje. Mhlambe socela la umfo wami Jwa na bonke nje. Angithi sine experience thina lento esoup kitchen yabo. Sicela labantu abalekelele ekitchen. Number 1. Yabo kuhle sikhulume bengaqala. Number 1 bagweme ukukhuluma indaba. Ngoba izobaqhatha. Bayigweme lezo zinto lezo sineyinkinga eziningi masoup kitchen. Anti sisedela abantu besifazane emakitchen. So uthola ukuthi bamnandi ukuxoxa uma bengasezwani lo munye use expose imfihlo zomunye umuntu uyayibona lonto le. So ngiyacela nje ukuthi bagweme indaba nje kube izona izinto abathi cha zixoxe kwakhe ezakwakho kuphelele lapho uyayibona lonto le. Bangalingi nje bayifake lapho bonke sibayifaka lapha kobe sekuqala ke ungena kwamanzi ngomsele. Indlu yonke ke izigcina isibhidlika uyayibona lonto le. So ila umazi bengifuna ukwasho nje mfowagcwaba ukuthi ngicela nje ukuthi abantu abalapha uma khona nje ihlavana esiqala abasheshe basireport ukuze sikwazi ukuthi sikhishwe uyayibona lonto le. Ngoba walisahlala sajula nje sizosinikeza inkinga njengama soup kitchen amaningi. Yabona thina njengamakhansela sinama soup kitchen asemthethweni kaGovernment. Amanye agcine evalwa ngenxa yeindaba esezibaqhathile. Nobani sesaba ukuthi adle usaba abantu banizomdlisa ngoba basezweni uyayibona lonto le. So ke siyacela nje ukuthi ingakaqali nje beyiqala namhlanje sizodla nje ukudla okuclean kuyoze kuyovala uyayibona lonto le. So ngiyabonga kakhulu. Siyabonga. Hayi phela bese ilibaleke kakhulu siyabonga kakhulu kuba bukhathela. Ngoba iyona ndlela ngempela ebalekile leyo. Ngingaboni uDlamini esethi awungeke uzongidlisa lo ngeke ngilunge lapho. Hayi cha. Siyabonga babukhathele ukuthi usikhumbuze lokho sixwayise ngoba umuntu onjalo kusho ukuthi kuzofuna hlehle. Uma uthi seyindabeni kungena omunye. Kodwa ke ngizokusho kungabe sekuthi umuntu umeqala ngokuvolontiya. Mhla ngizibona nami ukuthi ngibalansile ephaketheni ngoba phuzisa idrink. Ungabe sekuba nomsindi ukuthi ngihla nothi imali kaSifula lapha nami ngifuna ukungena cha. Hayi ngoba la kukhona. Kodwa umuntu nomuntu uyadinga ukuthi umjabulise. Ngiyabonga. Lethu kudla ke ngizosisho ithi ingami ingathi sonke. Isona slogan lesizocela. Ingami ingathi sonke.
Hello, soqala sithi sesimiphi for us. Mase sithi sesimiphi aye. Sophinda kathathu. Yeah, sophinda. Niyazwa ingane? Sizothini? Sesimiphi for us. Sasimiphi aye kakhulu. Belingasho kakhulu bafana bami ngizolishanga ebhandi yabo. Ngikutheke manje yena lechashaza. Asishole. Sesimiphi for us. Sesimiphi for Aye, aye for you. Aye for aye. Aye. Washington is that